Hello. This is nuts. Yo! Cela ipholo bafethu. Cela ipholo bafethu. Can I please get a polo? Get a polo bafethu. Kanti mina ngenzeni ukudeserve umuntu ongeke ngithengele ipholo bafethu. Please bafethu. Ish. I deserve ipholo. Sanibonani bafethu, I deserve ipholo. Yimi lona anisangibonini. Team lo bafethu anisangibonini. Amanga lawe pholo hawu. Cela ngithengile ipholo bafethu. Awuyini yini manje? Kanti awubafethu, yimi umboy wenu. Please. Yimi umboy wenu bafethu, ipholo nje bafethu, yonke into elunga and yonke into izoba right. Siphume epholeni bafethu. Niyaphila bafethu? Ayisazana. Omunye uthengele abazali bakhe. Ubalo uthengele abazali bakhe. Masibe omuhle. Hello. Ntando umntungwa, kuyaphila wena njani ma? Salute emaphandeni. Yazi bafethu ngiqeda kubona enye ivideo mfethu. Emihle ngiyaphila wena njani. Yazi abanye abantu mfethu baba. Yazi mfethu umuntu ebe mubi mfethu engabukeki mfethu. Cream akungenani mfethu. Thoba ntabekhulu kuyaphileka bhuti. Thobe uyaphila. Yazi abanye abantu mfethu umuntu ebe mubi mfowethu ebe mubi mfowethu. Yes. Ngicela ngithi sembe wehle bakwethu eMtuba ngikubona. eMtuba ngihlezi ngikhona nje ngoDisemba. Indaba noma uyaphila. Akuhle. Cha ke yisi enhle yaphila. Khululiwe yaphila. Sikhuthani kaphileka. Oluthi cha mfowethu ukuthi omunye umuntu mfowethu. Hey. Yabona mfowethu khona lo muntu oba mubi mfowethu isingcunywana yabo ebe mubi njengathi mfowethu ube mubi kancane. Ya ube mubi kodwa lapho nalapho khona mfowethu abantu babi lokho kupermanent khona lokho mfowethu okuyisikhashana yabo ethi mase nemali egezeke mfowethu. Ya nami izongigeza mhla ngaba nayo uma ngizoba nayo futhi ngoma sisemubi. Ithani ipholo elihawai ngithanda ipholo. Ngifuna iCharcoal mama. iCharcoal ya. Khona umubi mfowethu umuntu onobubi opermanent mfowethu obona la ngisho imali ngakhona ngeke igeze mfowethu. Ngisho ngashaya ngesaka mfowethu. Ngesaka mfowethu. Never. Nancinga impilo ungamubi. Mfowethu yabona mfowethu ibhlungu lento mfowethu. Ibhlungu lento mfowethu. Ukuba mubi mfowethu ufanele kube something part time. Ayifuni iMercedes nangicishe ngibhede. Ayizi iMercedes ayizi ingabi ayize nejiwe khona ehlangane ka video yo bakithi angithi yabonayo into engifuna kanti benilindeni hey Nkosi yami yabona ozongivusa ekseni kusasa ozongivusa kuqala ekseni kusasa novuka ngingena Nkosi yami nguyo onangu ozothenga lento le. Hayi ngidlela toothpick yadliwa la toothpick. Bededela ngasemalini. Badedela phela. Onkunzimani onkunzimani badedela onkunzimani.
bakhipha Big kuyaphileka Melusi kuyaphileka lapho ngabe Ingadlali ngani uzothi umubi lento wena ya siyakudealership ekseni funta njalo mina nalo nje hello angifuni ke kude useduze kwakhe akuthinta isibele ey yabona ke you seem so sweet are you diabetic ay mama uma ukuthi mhlambe ushuni lo angazi diabetes ushukela noma yini sifo soshukela shothi mina mama ngisifo soshukela Jesu Christ wayisa nangomuntu ungibona ngisweet uthi ngisifo soshukela mina ngisifo soshukela mina ngiyadlala mfethu kunzimane yababa ke mina ayangidedeli mina esethi kuyaphila nkabe yami yafa ucream ungenani mfethu Nkosi yami baningi VW Simphiwe lutho bafethu yasifela ngebele lenkunzi Bubesi kuyaphileka lapho nkabe yami Macebe ekhulu hello mama uyaphila nakwazi uyaphila mfowethu woze empangeni December light Nkosi yami ngihlala ngakhona nje ngasempangeni ngiyadlula empangeni bakithi ngihlala eMtuba nje mina Isinqa mfowethu ibele Isinqa mfowethu ibele mbusa angiyi Mani inini konje le event le inini 2020 ba Mani mbuso konje inini ke 28 noma inini Ngoba lapho kuyaphileka simangalisi kuyaphileka bafethu yabona mina nje manje nginememo ezu4 Kholo akekho ufuna ukungithekelipa yabona le phola ye serious nginememo ezu4 zomemulo Odwa kephi ewu2 isemntuba Owodwa usemandeni Omunye usenkandla Ngiqeda ukuthola isimemo nje manje So December wamusa usubusy nje very fast unfortunate Usazobona ukuthi izinto ehamba kanjani Yakumema ke kwamaphumulo Idinga lomhlobo omusha bafethu kugcwalisa ngikho ngiya kwimbenge imbenge nge15 November kwaDukuza lapho ngikhona kwaDukuza hello andaba yaphila You're not crashing out today right so right crashing out ngani manje nganga crash out yini crash out manje mama What is crash out Anengisiza phela bafowethu crash out yini so right ngeke ngangaba right yini Great Town Saturday uya kunani Great Town Executive kuyaphileka phenomenal thanks and how are you doing phenomenal Awushuthi uphenomenal usho ukuthi right umbuso wamaciko lutho Nicole King thank you
Silungwini lesi umlungu uniqala lo. Umlungu ini Nicole. Nicole, thank you. Saphuma ke isilungu kamanje. Ngithi yabona ke singise sikhishwa yini? Enkosi yami. Bafowethu umbuso utheni udinga uzomthengela iphola. Khalade nixhosa. Oh, eish. Oh, uyangizwa kodwa. Hayi, uma ungizwa ke angiyeke ukustressa ngesingisi ngoba stress isingisi mami. Sengathi ngasikhuluma mengiqeda kudla imagnum yabo. Uthi yeke ngiyakuzwa baba. Isingisi mfethu sengathi ngisikhuluma ngiqeda ukudla imagnum, at least ke noma nama yogurt sokukhiphela yabo. Hey Chamnothando. Hello. Nicole King, thank you. Ay man. Ngiyabonga. Yabo isingisi yabona ice cream kanje yabo. Sengikhipha isingisi ke man. Thank you. Yabona. Unjani bakazi? Tibusiso. Usibusiso noma utibusiso. Ngiyadlala njalo. Kuyaphila unjani ma? Uzonyenzeleka okwakho yona njalo la ijonge leli icofi yimlobo uvuna ngikubula ikepisi inkosi yami angikundile bakithi uzokhumula kahle imigqibelo ngikundile manje ikube ekhanda it's very bad yo mhlambe ngizoba live Saturday nangazi ube ngibhizi ngani Saturday I will see. Ngithi saluthe maphanti yazi ngisakhuluma indaba obubi mfethu kodwa ke phela ayikho personal mfethu kodwa kubona enye video la. Good night ma ube right sibongile jabula kakhulu elukuya imali yokugunda hayi uthi uyayicela noma uthini bafu zokunda mina ngicathi ngiyaphi nje ngize ngigunde bakithi ngeke phela ngivele njalo ngihlezi ngigunda ngimosha imali hayi ngiyaphi konda ngiyalele hayi angindawo next week angindawo ngicela ukufika hayi bafu right bafu I'm good. Yini alutho cha ukuthi hayi ngeke no umuntu nomtrend it's not high ubese cela imali yokugunda. Asanda ufuna ukwenzani? Hani yekusilawula ngithenga utshwala umuntu othenga inkomo akathenga inkomo mina ngiphuza utshwala khona othi ngidakiwe la hani yekusilawula ungakuphi lasemntu ufuna ukwenzani mama ungakuphi wena semntu ubuze mina ungakuphi emntu akekho umuntu wasemntu obongazi ukuthi ngihlala lapha nomntuba mina Mani bafethu yazi ngiyabona okay ngiyayibona isaga yepholo okay isaga sepholo sodlula maduze I feel like senithule kakhulu sekuthule kakhulu ukuthulekile mayifuna ngakho ishu mfethu ishu uyezwa ke simphiwe mtshali ukuthi khixabeza ubafu mina hayi ukuthi mhlambe ingoba ubafo noma yini kunani indoda umephenye indoda imali ikhona inkinga
SMP. Hayi ukuthini ukuthi nje ayi mina angijwayele. Hayi mina ubungavumi. Mina ngizwe ngicela imali. Ngeke ngizwe. Yeah, ngi-accept imali. Ku wrong akukho wrong. Mengasuka mina ngithi inkabi yami umngani wami ngithi now 500 ngiyakupha. Yabo? Hayi futhi 500 somkhulu sengipha lezi inja lezi ngiphi ngabe igezephi ngizipho 500 ngithi 100 rand mngani wami awubamba udrink lapho icala lelo ukusicala utheni ukhela la nase Miss Cham nama nginayo Nkosi yami wine ufuna ukungiphazamisa cela ukuba Miss Light Charm ngaba angena baba awu siswami usayengane wena usadaya ngibona lapha uyashunqa ikhanda Mama pink ekhanda mos ya thenga ipholo mama unayo imali kade ayithenga ipholo Niyanginako nginje manini bengisakhuluma indaba eserious yazi ngihleli mfethu lana because ngihleli endlini ngihlezi ngibhorekile mina mfethu ngihlala usuku lonke mfethu la endlini ngingaphumile eres muke ngiyabonga ma umani mintezi ngiyabonga mfethu awu le olethu leso sithombe leso ke sanini konje esa 2022 nakhona angizama into entsha mina ngiyathanda ukuzama izinto ezintsha yabo angizama into entsha ngathi hayi singibona ukuthi mangathi ngiyashunqa ekhanda kangifanele yini kwangifanele for 3 days after that ngabrush kwabheda akhipha lento le mina ngizothenga omoto kanti kuyadlala nika omoto kanti khiwa phansi awukhanda lentshelo kwakhe mabaqwa mfowethu awukhipha ikepisi awuye yini uyangilawula awuye ngilawula ngifaka ikepisi wena ufuna ikhanda kodwa ngigundile ngeke ngiliveze ikhanda bafethu yani bafethu into ebengisho ke mina bafethu ukuthi ngifila ngazi usenithule kakhulu lana Let's phola mama sengathi nithule kakhulu bafethu la ku TikTok kona idrama engiletha asanda MK Mkhize okwesingaka seswami ngifundela ukwenzani kuphela mina ayiki into engayiqedanga ukuyenza manje yini ofuna ngiyifundele ukuyenza okushuthi ngifundele unyaka ozayo ilokho ufunayo Amanda hello uyaphila i-right iquid angeke mama izithengele wena iquid never never mama yabona lokho ungayidrivela wena madina ngiyabonga ma yabona iquid ungalanda wena ngathi uletha uyibona yes ngakutrendisa ke futhi ngikuhleka nje ukuthi ungithengele iquid yaqemeza Bese ngasiqemeza lensizwe yes awazi nesibhamu mina awazi nesibhamu cela uthi ayidile ngibe iluthi manje uzoba utho ngokuthi kusho mina lokho ke ikhona into enjalo
Ningeseke bakithi. Please seka mina. Make kanami. Yeah. Uzeli light duty. Izinqokazi. Kuphela. Ngibuka. Ngihambe ngingahluphi umuntu. Ngingahluphi umuntu. Ayazi ulayichambe tu. Ulayichambe yadala ulayichambe. Ithini budget lutho akuna budget yangena imali yayidla. Iphela ngosuku izophela ngosuku. Yangena ngiyayidla noma yangena nje ngekhaya. Yeah. Kodwa futhi ngizohlala khona izinto ngisayilindile ethini. Yangena yo. Qedha ko budget wami. Wenayo inkunzi la ikhona bye kanti uyadakwa. Uhlangana lapho wena. Ani yebo silawo. Angidonsisi nje. Masuphuma esandleni ngo. Ayincengene phela. Ayincengene. Udla amanu mina ngidla ama-noodles mama. After le nto nje ngavele ngakhipha ama-noodles. Orange uzoyidrivela. Budget December and January on the way never. Em budget December and January. Asa budget na awazi. Umusha. Asa budget fana. Asa budget. Ni budget kanjani mfowethu? Simile hello. Yolanda Brown hello. Manje lo ngifakela yona yini lo emoji le ithini ya? No mina ngithanda dlala la mama. Yeah, we're not playing yeah. Yo futhi indlebe zami. Mele kuhle khipha ikepisi engiyengizwe ngayo nkabe yami. Sorry. Masondiya hello. Ntombela uyaphileka bhuti? What was your worst food you ever ate eres? Uphuthu nameva. Ningajaji. Siqhubu lokho kudla lokho. Siqhubu lokho kudla. Melusi ngiyabonga bafo lapho. Isiqhubu lokho kudla abantu. Sinethemba hello. Awu awungeke sabudget manje mfethu. Awucule phela uyangilawula wena. Hello. What's meva? Nameva mfethu. Hey, abahlafuni cabanga mfethu ubisha ubuzu lana, ubambiva mfethu lana. Bahlafuna mfethu. Ameva tones. Ziyakufuna izinqa zasehluhlu. Yes. Lapho amanga wa. Ngiyakutshela. Lapho bese ngidukele ophilo. Umenze mfethu ngidukelwe i-ID yami ne. And i-ID yami mina because emtuba bethu bayidonsisa ekwenzeni ama-ID nani kahlahla ngazi noma home affairs noma yini kodwa khona lokho bayidonsisa mfethu yabo so ehluhluwe kuhlezi kusheshe ngicabanga ukuthi mangibuya njoba ngikayiboni uma ukuthi ngize ngiyahamba ngiyibona i-ID yami mele ngehluhluwe ngizofika ehluhluwe angisho ukuthi ngiyokwenzani ngiyokwenza i-ID ehluhluwe ila engenza khona izinto zenzeke mfethu so ngisazofika ehluhluwe danke lapho lathi kwigama lakho awuzokhanyisa ikusasa lami uyoshaya isinqa cha ngiyokwenza i-ID angiyiboni i-ID yami angiyiboni so ngiyenze ehluhluwe i-ID mina because emntoba wethu ufike ekseni ngabo 8
ungaze uhambe imali yami gone ke if uyisasko angithenge omoda kodwa kanje kuseduze uma usuke eMtuba uyehluhlu it's 20 minutes 20 mina ekhaya ngiyakhetha ukuthi ngedolobheni laseMtuba noma ngedolobheni lasehluhluwitsi ni uzodla yakhe uhleze idla vele wena noma imali yami lo awuthani ngikuphelezele no don't pelezela me Thani yangondla boss uhleze idla imali yami lo uhleze idla imali yami njalo Ola my brother thabang ngiyaphila ufuna ungiphelezela ma Babalo hello Yoshaya isinqa baqinisile cha lutho bakithi awumina mangihamba ngizohamba ngedwa ngihluhluwe enibangazi abantu basehluhluwe kade ngisebenza khona ehluhluwe yabo ngisebenza khona unyaka oyi1 bengihlala khona ehluhluwe lokishini so bayangazi akekho ongangazi semane yasho nje ubafu ukuthi bangifuna ehluhluwe bahlale nami unyaka wonke yize bengangazi uyalifuna ipholo nkosi yami yebo bakithi awu kodwa bakithi yebo bakithi yebo hawu ungabisabuza yebo hawu yini akusheshe lapho webabalo yini ungavumi ngobingelela sengiyabuza nje ngesihle why ungavumi unjani dokotela yimi udokotela ayini Ayiyabingelelana khona la Sawubona uyivile lo ndeka sawubona sorry mama sorry Ntombi Esibhojini ngiyakwazi esibhojini ayikho indawo engayazi ehluhluwe mina ngazi kusukela eMtuba uzuyofika komhlaba yalingana eMbazwana kusukela nje eMtuba ubhekele uhluhluwe omkhuzo ojozini nani umhlaba yalingana omnqobokazi omduku kuthi ziningi indawo zazo emdletsheni yabo kuningi hayi asifa why nikufanisa noshukela because asifani umkhaya asifani yona phola lekufanele ayiveze umuthi weintombi bafethu umuthi weintombi le cabanga mfethu uthengela umjida ipholo umuthi weintombi phela ipholo umuthi weintombi mfethu bafuna engakithi inkomo awuyeni yini mara ngabe ngibuza wena mama wena ubuza mina ikhona into enjalo ngakuzisa ikhaya nasibona usakwazini khuleka ngizokushayela ivideo nginqayosela ikhaya emadoza yani usazola amabhluke wenu adoka kuthiwa ukusayisweni usize 28 awukho uorder bafu what did you order la ngoba mina ngizothi thenga kimi ngihambe ngiyokucheckela mina namhlanje ukuthi ukhona size 28 uma ukhona size 28 ngifike ufaka imali ngikuthathele ngikufakele la kufayela khona ukuthi ngikufakela pheze uyaphila mina ngiyaphila ngikufakele phathi sikufayele taxi noma ngikufayela ngoPix
kokuwe. Why ungizonda amatshitshi nkosami ubuza ngeanswer ikhona into enjalo. Ikhona into enjalo. Mfana waseBria. eBria ngihlala eBria mina. Ngikwazi ngeke eBria. Ngiyaphila namfisi. The only thing that misses unjani kodwa baba. Kodwa bakithi ngiyaphila njani baba. Angikwazi eBria mina angazi ukuthi ngiphi lapho. Ngiyaphila. Hayi gcino kuyaphileka. Hayi mina Yolanda nguvumeli lo mthetho lo angifuni isidalwa. Angifuni isidalwa. Alonde kuyaphileka we. Nkosi yami we Yolanda akwazi la ngihlala khona. Umuntu owazi la ngihlala khona lawo Amanda. Nenye intombazane asembumbulu. Okay sengithula. Yaphapha thuba. Uyamemeza sidalwa. Okay hayi intombazane yasembumbulu noma bakithi siyaxolisa bakithi. Noma. Simphiwa wazi ngihlalaphi. Isindabiso uyaphila. Hayi gcino lapha. Yakubona lutho. Angikwazi nami Amanda eBria. Lutho ngisuke ngihamba nomngane wami ngeresi yakhe. Lutho angihlali nabo. Angazi nokuthi oba labo. Mbupsa. Abalele abantu bakhona ngale. Awuhlala ePill Towers lutho. Angazi nothi ikephi iPill Towers. Ikephi iPill Towers? Pill Towers. Mina nkosi yami ngiyamemeza mina sidalwa. Ngilisakhona lingayapi. Memeza uyithatha apha ekseni kanje. Nkosi yami mina ngihlezi nginje uzela isinqo lapha. Mfethu ngihlomekile. Ain't you sleepy? No. I'm wakey. Welindele awuphume kimi. Khona into enjalo. Angeke ngisho ngathiwa. Mele ukuthi ngiyabonga lapho. Ngiyaqabala siyezwa. Yandomkhulu ngiyabonga. Khona amajita amahlala khona. Mina nkosi yami anginandaba mina. Bengahamba bonke. Mina ngiyimemezela sidalo. Yabo? Kodwa kukancane phela ungibone ngimemeza, yabo. Ngiyayifihla. Yabona nje ngoba ngiklive. Okay, ngiyakhuluma. Uma nginabantu engabazi kayi ngiyathula abana. Inkonzi manje sempangeni lapha. Nkosi yami akafune isinqa. Yeah, angifune isinqa bakithi. Qhubeka umemeze ungasabi. Kuleka bafu sidala nje ngizoqhubeka ngimemeze. Ngeke ngamemeza ngikhululeke indlela engikhululeke ngaba bafethu yabo. So hlezi ngimemeza bafethu. La ongafika khona ngikhona. Mhlambe kuze insizwe sihlangene.
ngeke ngihlale ngingakhulumi ngoba ngikhuluma lapho ngihleka ngiveze lo mhlathi. Kuyaphileka siba. Angena awu imeya. Kuyaphileka meya. Asithembe kamereni awumemezi. Wemama mina ngafundisa ukuthi ekhaya uma udla ukhulumi. Uroom zakho vele kade hambe uroom zami. Akekho. Uma udla ukhulumi sidalwa. Awukhulumi isidalwa. Mina wethu ave kunamahloni mina. Ya, yabo face ungcono ubuyabona. Ku ice cream date. Ice cream date nami washo awukazi usho. Sinothile mkonje kuyaphileka. Sibonga lapho. Ngishaye vele mina. Utheni iphe. Theliphe unama angikwazi nokwazi. Angimazi bakithi. Uthini kanti? Hawuyini? Simakade. Phela ngikhuluma lana ngoba ngilive ngeke ngenze lutho ngeke nisho ukuthi niyatype nje kuphela yimi engikhulumayo yabo. Usuka kuphi ekhaya bafocuswe emtubato. Kana why lokhu ngidlula yi? Yakwazi ukucleana kodwa. Ngiyazama. Yangifundisekile kakhulu Nkosi yami mangidla ngiyathula mina. Ngize ngiqede bakithi ukudla bese mina ngiyakhuluma ke. Bye, how? Uhambelani manje? Mehlami bafethu awasavumi. Angizile. Mehlami angasavumi. There's too much lighting here. Ecince phela kufana ukuthi semuntu becince. Ecince uma usuke ecince uye ekhaya ngemoto. Ngasho ukuthi 5 to 10 minutes. 5 to 10 minutes. Hayi nginama commitment ekseni. Unama commitment ekseni. Angazi nokuthi yini ama commitment. Ngikazi nokuthi yini le kodwa lokho akushoyo. Belunjani usuku lakho namhlanje? Ngiseduze kakhulu. Bengilele wethu usuku lonke. Njengoba namhlanje ngizophinda ngilale futhi usuku lonke. Jesu Kristu. Aso mani bekufuna ukukhumbuza ngedrama engisazoyiletha bafana. Kodwa ke ngeke ngisho ukuthi yini nizoyibona. Lapho ke rest bafethu abahlala la rest bafethu ngisacela makukhona bafethu
oneweave angakayifaki sacela ngiboleka ngiyamcela ifrontal noma iweave ngiyamcela mfethu something has to happen. It's about to go down. Yeah, on the frontal, it's about to go down. Ela angiboleka bafethu konke ngifuna ukuyenza. What are you trying to happen? Shana official yaphileka. It's about to go down. Yeah, isazokhala bafethu. What can happen now? Something big is about to happen. It's going to be nice. Khulekani khona into ezayo umlilo lo uyasha umlilo lo uyasha kusazoba mnandi bafethu ya singisela kubi khona into ezayo mfethu ngizobhala manje egroupini ngizothola umuntu nayo mfethu one frontal mfethu frontal noma iweave engiboleke mfethu ngizosebenza mhlawumbe for 20 minutes bese ngiyambuyisela ke yani ngicelela bafethu umuhle mina nobuhle never ngimubi mina ngiyabukeka yabo nginangu I'm beautiful from far but far from beautiful. Yes, ngeke ifithe kulelo khanda izofitha lana uyeni isingisi ngiyakutshela I'm beautiful from far but far from beautiful. You hear me? Khona into esazokwenzeka khona uthe uyahamba engathi khonto ezayo khona othe uyahamba but usala engathi khonto ezayo Lusanda uyaphila ma baba lo ngizomkinya ngoba ngiveke ngamsalutha wafika waze wahamba yazi usakho awumuzi kumbiza ngombuzi yini manje wayembiza umbubsi so bafethu it's going to be biblical umbubsi uthe usahamba mengihambe nami ke singehamba nje bakithi yini manje ave ngikuthanda uthandwa yimina Pink. Your eyes are cute. Hayibo engisukela straight or Markels bakithi banele uhlalaphi ngoba ungibuza kanjani noma yini mfowethu Amakels mfowethu Amakels lokho kunamakels mfowethu ngifuna khona eyami English weLusanda ngiyayikhipha ngifuna namakels mfowethu ungwaphi mana mama yimi awuye simakade manini mfowethu ngibhala manje eglobini ngicela nje oneflantali noma oneweave mfowethu angiboleke kusasa mhlawumbe emini kanje emini ya emini mhlawumbe ivideo yakhona ngizo edita ngathi ngizoyiposta Saturday or Friday ebusuku ngizobona kodwa khona phakathi kwa Friday no Saturday nilindele something biblical mntanami Uthuvuna frontal welcome to the game la naye mama adlala yadlala nje lana adlala nje la welcome to the ngigenge mina uyazini igenge wena uyazi igenge ibizwa ngani igenge lo le emakhaya mina ngazi ukuthi igenge ilobu boyo obuseyinqeni igenge ke leyo manje masungibiza wena uzongibiza ngoboyo obuseyinqeni mina ungayivumi lento ukubizwa ngegenge mfowethu
Ndingayifuna. Injani ngane welathi? Uhlanganaphi mama ngoba phela akuseyakha ngisho. Ungenapho wena ukuthi njani? Phuma ezintweni ezingakufuni. Uma ukuthi unendaba nezingane enze yakho sisi wami. Uphume kwezabantu. Akuhlangene nazo. Yeah. Ola role model ngiyaphileka lapho. Yeah, ingane enganifuni bafethu niphume. Uyaphapha. Hawu, uyaphapha. Uyazi lento ukuthi kuba khona umuntu oshawa kusakudlala, oshawa kudlalwa, kudlalwa eshawe nje. Kudlalwa kodwa ikhonto njalo. Niyazi? Asikwazi ukuthi sithi sikhuluma sibheke ngalo, sikhuluma okunye wena ubhekile iceleni. Phuma lapho. Ikwazi unjalo. Angeyisi bakithi. Akasala ngemuntu. Sengiyaphuma bakithi yini manje? Mfowethu ngibongile. Sengicela ukuba indlela. Kaphu. Bafethu angiphoxani bakithi ningabe ningathathi leyo mentality ukuthi ngiyaphoxana. Ningayithathi lento ukuthi ngiyaphoxana bafethu angifuni. Niyabona ukuthi njani ekhanda? Yes. Ningabi naleyo nto ukuthi ngiyaphoxana nani. Angiphoxani mina. Bafethu bye. Singahamba. Uthi please say mama. Mama. Please move the cap. Angeke ngose. Mebona isihlathi engakanani manje. Mangikhipha icap kuvele ihlathi. Mama. Ngiyakuthanda mama. Eshofia kabi crash ihamba. Mama. Ngizokushada mama. Ukuphi uzukuzamela ukuphi? Ngifuna ukuyizama manje mina egroupini. You 8 ana. Le kahle nonke ebuhlangana lekhaya. Kachama, thandaze before nilale. Khuleka mama suthandaza ulale kahle ntombi. Sizothandaza. Eblaga ngilali ngingathandazile mina. Yafana necap. Ngifakile nje. Uthi ungavala umbubs. No! Ngizovala. Bane. Hayibo. Awuzame bafu. Awuzame. Ngiyayidinga. Ngiyoyidinga nje kusasa. Kunini tho uyahamba kodwa usala inkosi yami. Akuphile ngaphandle kwami kuwe. Yadlala. Sawubona mama. Yaphile. Ndikuhle kuyaphile. Awu nkosami isibindi nje into mawuyisho mfowethu uyisho mfowethu. Awu. Ngiyakuthanda mama. Dakli hello.
Mfowethu ungadlali ngami nina. La niphunyelwe izimali. Kanti mfowethu unjani lo NSFAS mfowethu usuhola lana mfowethu? Unjani lo NSFAS? Uhlukile lo NSFAS mfowethu noma ngeke ngifuna ukuyofunda ongoye ke manje mina. Yabo nje umuntu mfowethu wayefundela ongoye. Wathandana naleli mama awunemoto manje. Kodwa mina ngathi angifuni ukufunda ngasekhaya. Angifuni ukufunda ngasekhaya. Phela umama usebenza eBhili. Ongoye 15 to 20 minutes mkhulu futhi nalo. Ngabe nginemali kodwa ma ngabe nginemoto ma iyasi. Yes. Mfethu. Ngabe nginemali mfethu. Wewe amade ususe lonto, susa. Susa. Kukuphi ekhaya? KZN. Ngadlala kusemntu. Usuyalawula wena. Leli ntombi Mkhala. Hayi Mkhaya njengamanje asayifuna intombi la ku live. Noma la ukuthi sifuna intombi efunda ongoye. Kuphela. Yabona nje mina kahle kade ngangifisa vele ukuba nentombi yasongoye efunda ongoye mfowethu. Icrush yami kahle nje kumele kube ukuthi ngiyoyicingela umuntu ongoye. Icrush yami kumele ibe songoye. Anginayo icrush sengizoba nayo icrush. Crush yami isongoye manje. Umakoti wami wakusasa usongoye. Nami ngifuna ipholo mfowethu. Sibonga ukuthi umthandile. Kuhle lokho. Indaba usho njalo. Ngoba ongoye mfowethu. Amisha uzazi indaba. Nami ngithe ngithi ngivuka nje Nkosi yami ngathi nje ngibuka hawu ngibuka mina ke bafowethu hayi uthini. Mina mfowethu FYP yami mfowethu izinqa nje. Yezwa. FYP yami mfowethu. Ngithi ngivuka mfowethu ngizobuya lana ngizovela lana ngibona owade sengitshelile umbubisi. Mangithi nangu uSindi Makhathini uthi usavuka uyoshala umuntu othengele umjidi epholo. Angithi yabo kuvela abantu abanje ngoSindi Makhathini ku-FYP wami. Ngeke ubone yazi mina mfowethu angazi. Ngeke uthothi ngibona usikhinkile mfowethu. Angaze ngambona usikhinkile ku TikTok. Angiyazi ngisho ne-account kaSikhinkile. Angaze ngambona uMbeje ku TikTok. Angiyazi nokuthi injani unabani followers uMbeje. Ucabashi usweet angaze ngababona boma yogathi angibazi lami yabona uma ngitshela nje ngabantu abanezinqe ezinkulu dokutshela ngoSign Bush dokutshela ngoSindi Makhathini ngizokutshela ngoFaith Gate dokutshela ngabo bonke la ngizokutshela ngonoma yabo ngizokutshela Father Patrick akaveli naye. Sure. Akaveli naye. Mina mfowethu kuvela into right into ekhala kahle. Hayi noma yini nje. Umungena sinqa vela waziwa. Kwenziwani? Uyabona kuvela okhi naye. Hayi noma ubani. Babazi FYP yami ukuthi kuvela abantu abanjani. Kuvela thina kanje Amanda uyazi ukuthi wena umise okwami. Umise okwami wena uyazi. Awuveli nawe nje uyazi nje. Hawu uyazi na ukuthi hawu. Ish ayibhodi.
idlala ngiyadlala why mina uyambali ayisikomota ngaze ngambona la zama hello ke Xolisa hayi Mazulu angaze ngakubona ngiyadlala Amanda bakithi une BBL ke Amanda une BBL une BBL ngoviewers kodwa ngiyadlala nje amqabi yami ngiyadlala unenyasho wena unenyasho une BBL invisible one of a kind invisible BBL Zakubuka Yadlala Hey nangu offense Hey offense what are you doing here ufuna lana Hey offense Uyahlupha uzothi Zedi Uyahlupha man Hey yes Simpiwe hello Erado kephile yakunza Kana limtshela wakho offended you uyahlupha you are trouble ukhuluma isigisi konje you are trouble what are you doing here man cha muhle into senhle mina angikho muhle usho njalo mina ngiyabonga kodwa I try Ay naye nje futhi nje kahle nje nonoma nje bakithi ke naye ke hawu ukuyibone inje angisho ukuthini ukuyibona nje imikoti limqomo angisho ukuthini angisho umuntu cha unango ukhuluma isiZulu manje uyasikhuluma isiZulu ngizosongabe ngiyadlala mama uthi uyangishithela la kusho wena offense wena usukhulume Nabafana mhlamba abadlula ko20 men Ngiyadlala njalo mina noma nkosami Yes Unoma une BBL ngoviewers naye Ngixolisa nkosami isiZulu esideep manje ukuthi ngiyangasisha ngaze ngisizwe kodwa Offense awusandibele Ngiyadlala njalo bafethu kodwa ngombubs Yiko ngimthandile nje yabo Mbubs for Miss Lights Yolanda uthe uyalala kodwa nangu sakhona Umbubs uthe uyalala nangu sakhona uba umunye uthe uyolala sindisiwe Ngxabi uyaphila Jesu Kristu Jesu fike kuseni Awudlala ubunibele la Wemanqele
Usufana nobaba kimi Mendi. Kusho kimi lokho. Nginayo imali yePolo, thengi Buy me a polo. Polo. Bafethu kumele ngihambe manje. Mele ngilale. Thanda iPolo linjani ukhala. Charcoal Nkosi yami. Charcoal mina Nkosi yami ukhala engujwayele ukuthanda kodwa lo ngesilungu abathi favorite color yabo lentshebe ingakanani lentshebe enkulu. Lokho abathi favorite color ay ublack yabo lentshebe le. Nentshebe enkulu man. Ayikho funa nje ukuzo Hollywood Melo. Akekho ufuna ukuzobrush intshebe. Akufuna uzobrush lentshebe. Metallic black ku number 8. Clean. Yeah. Hayi man uthi charcoal. Metallic lo black lo. Injalo shukela. Ziveze intshebe namahloni. Luzo Nkosi yami. Akekho ufuna uzobrush. Funa uzobrush intshebe. Kine omoto isheda ngo-driver. Bencineshini. Yaphileka. Intshebe futhi khona nje iningi. Awuyini. Intshebe ibona wewedwa. Hayi phela. Mina yami intshebe ayiphaphile. Mele uzufike la endlini ukuze uyibone kahle. Awuveli uyibone. Cha phela iyathengeka ngisho useKapa nje. Ya ayibonakali. Phathas kuyaphileka lapho. Lo dayi uyahlupha lo dayi lo. Bafowethu let me love and leave you. Ya kuningi bafethu esamele ngikwenze manje wethu yo alright ya ngisamele ngikwenze bafethu ngibongile ngaba kwethu nini manje kudlala ya sengiyahamba bafethu ngibona mhlambe Friday ebusuku or Saturday. Shaya special thanks kuba to whom? Phathas kuyaphileka nkabe yami kuwe. Awaqeda ukubhala. Ngihleli nje ngoba sengihleli. Kim Habe. Oh, special thanks to Amanda for gifting me ngesigqoko saka TikTok. Sibonga lapho ke. Yeah. Yeah, special okay, le yakho Amanda yokuqala esibili. Funda nzuzo kuyaphileka bafuku. Esibili eyinonke nikhona mfowethu ukuthi ngibonga ukuthi nifike lana. Ngiyayifuna ke kodwa ke le weave lo frontal le. Friday ntambama noma ngomgqibelo emini. Nilindele ivideo mangiyitholile le frontal. It's about to go down. It's biblical mntanami. Angithandi ukutholakala ezweni mina. Mele kubonakala ukuthi idrama iyimi mina ngiyidrama angiyithandi idrama kodwa mina ngiyidrama. Yabo? Yeah. Bye bye bafowethu.